Bheki! Welile Mchunu. Welile Mchunu woza la. Woza la. Woza la wena. Welile, with due respect, my sister. Why ufuna ukuphila ngophixi-phixi? Ngoba nanangobumenemene kanje. Why ufuna ukuthi wena uye kobhosha ngenkokhelo yobuphixi-phixi? Welile, umdala, u-anti enganeni zakwaMchunu, ungumamkhulu, ungumamncane kwezinye futhi izingane. Kuneyingane eyibukela kuwena, Welile. Why bayiphixi-phixi kanje, Welile? Uyoba yisalukwazi esinjani, Welile, esiyimenemene nesiyiphixi-phixi kanje, nesiphiliswa izinkokhelo zabantu kanje? Yini ube nje, Welile? Uyoba isipoko esinjani, Welile? Isipoko, isipoko kumele sikhokhelwe ukuze sipoke. Le mpilo oyiphilayo, Welile, uyayithanda yini na, noma nawe awusayithandi, Welile? Ngifike mina ngagejana noSibeko. Wena, Welile, wenza ama video, wenza ama voice note akho la wenzayo uxeka mina ngingakwenzanga lutho. Welile, ngangikwenzeni, Welile, uze ukhuluma nami ungithuka nje? Ngangikwenzeni, Welile? Nangu uMcineka manje, nangu uMcineka, Welile. Ngizwa i-voice note yakho futhi izolo, uyangena udelela uMcineka. Wenzeni kuwe uMcineka, Welile? Khona into uMcineka ake ayisho ngawe? Ingxabano kaMcineka noTshatha, wena ungenaphi kuyona? Wena ungena kanjani, Welile, engxabanweni kaMcineka noTshatha? Uhlanganisani naleyindaba zamadoda, Welile, umuntu wesifazane? Uzopenda uMcineka, uyampenda uMcineka, uyampenda uMcineka. Wenzeni kuwe uMcineka? Mina uTshatha ungangakithi, but lento yabo noMcineka ayinendaba na, ngoba ayingithinti mina. Wena ke ungena ngaphi wena? Babengabonanga so yini uTshatha noMcineka? Ungena ngaphi wena, phixiphixi wena, wena menemene wena? Usayithenda manje kuwena ukuza namanje uMcineka useyi project okumele uyisebenze wena, uhle wena uthi ubhoshe ngayo wena. Iyakujabulisa lento ukuthi na abeswana abantu, engabe mhlambe uzama ukuthi ubuyisane nabantu. Leyo nto leyo awuyifuni wena. Uthi abantu abaqhubeke bexabana, bebheke phambili. Wena, Welile Mchunu, wena zolokhu ubuxolisa kuzimdola wena, wamsula funayo engakwazanga lutho. Welile, Welile, iyekele lento yakho, Welile. Kuyoba nini, Welile, uphila kanje? Welile, uphila ngokuthenga, kuthiwa yenza ukuthi. Welile, kuyoba nini, Welile? uNkulunkulu has blessed you. God has blessed you with that kitchen of yours. Engabe you are thankful to God ukuthi ubonge ukuthi ukunikeze into yokuthi ukwazi ukuthi ubhoshe, Welile, but still awukwazi wena, Welile. Wena uhamba uthuka abantu, Welile, uhamba uhlambalaza abantu, Welile, ku social media. Ukwenzeni uMcineka? Ngiyabuza, ukwenze? What did Mcineka do to you? Umcimbi wempucuzeko, Welile, awuqalwanga nguwe, futhi angeke ube namandla ukuqeda wena. Phuma kuwona nje, Welile, phuma nje kuwona, phuma, Welile. Uyiphixiphixe lika anti, uyisibonelo esibi kwaMchunu, uyisihlava esibi kwaMchunu ngendlela oyiphatha ngayo, Welile. Umdala, ugugile unjena. Awuyeke phansi uMcineka. Uma ukuthi is the end of impucuzeko, let it be. Phela wena awungene kuyona, izophela impucuzeko, phatha wena like awufaki ngisho isente kuyona. UMcineka kade into yakhe ayiqala, futhi uma uNkulunkulu ethi isa isazoma, isazoma into kaMcineka. Awuphume wena kuMcineka, phuma, Welile. In fact, phuma ey'ndabeni zabantu, Welile. Deal with yourself, deala nawe, empower yourself, upgrade yourself, uphume ey'ndabeni zabantu, Welile Mchunu. Ozangicika yazi, wanginyanyisa.